Nakuba ukubulala kukubi futhi kungesona isixazululo kepha kufanele kuqedwe ukufela ngaphakathi kwamadoda. Lokho akumnikezi igunya lokuthi abulale. But here ngicabanga ukuthi sesidila nge-mental health. Ukuhlukumezeka kwengqondo. Okuwukuthi esikhathini esiningi kuzoyenza ukuthi ungakhoni ukusebenzisa ingqondo yakho ngendlela efanele. Zinsakavukela umchilo wesidwaba igameko zodlame lwezobulili ngalesikhathi sonyaka. Uthi khona manje during this time of the year, i-festive season, imali iyasetshenziswa kakhulu. Kunama-pressure esihlangabezana nawo ezomphakathi. Ngifuna ukufana nabase-next door, ngifuna ukufana nabangani bami. I need to spend imali eningi. Kanjalo kumuntu wesilisa owazi ukuthi yena as a man he must be a provider. Uma engakhoni ukumitha lezo zidingo nami okuwukuthi ngizozibeka kuye ngendlela engafanele, kuba inkinga. Kulesikhathi samanje siyaphuza kakhulu, sisebenzisa izidakamizwa because sibhilivela ukuthi injabulo yethu ilethwa yidakamizwa. Okuwukuthi le zidakamizwa esizisebenzisayo zi-impera indlela esicabanga ngayo. Okuwukuthi mangisoba sixabana. Ngingafuna ukukushaya, but because ngisoba, I know ukuthi lento i-wrong. I know ukuthi mangikushaya kuzoba nama-consequences athize. Lokho kungangivimba. Okunye futhi ngicabanga ukuthi because abantu abaningi khona manje sivalile sisemakhaya, ukhumbule ukuthi during the year siya emisebenzini, akunandawo isikhathi sokuhlala sixoxe, sixabane, sijwayelane, senzeni. Now that sihleli emakhaya, yila sizoqala khona silwe manje ngoba sizijwayezanga ngithi le mpilo yokuhlala together. Osonhlalakahle nenhlangano zamalungelo abesifazane bathi kufanele isiphulwe neimpande zayo imbangela ye-GBV ngokuthuthukisa abesifazane namadoda ngezokuxhumana ukuze baphume bebonke ngokuzwana futhi kuyinselelo ababhekene nazo.